Ngasekupheleni kukaNhlangulana umphathiswa wakwaCokta umfundisi uThula Sizwe Buthelezi wethula udokotela uMike Sutcliffe nodokotela uCassius Lubisi njengongoti ababili bakahulumeni abaqokwe ngaphansi kwesigatshana sika-154 ukuyokweseka nokuqinisa ukusebenza komkhandlu. Usihlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uthi labo ngoti abajutshwe umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni abakwazi ukuvimba inqumo engaphusile eziqhubekayo nokuthathwa emkhandlwini. Ngayike leshintsha njengamanje ngalosini 154 okusho ukuthi uMark Sutcliffe nomnumzana uLubisi njengoba belethe emkhandlwini eTheku asikho isinqumo abakwazi ukusithatha kuphela bona bakwazi ukuncoma babonise uCity manager ukuthi cha asiboni kanje sibona kanje. Ngenze isibonelo nje Mpumalanga umkhandlu weTheku kade uthatha isinqumo sokuthi uthenge imoto ngo-225 million 25 million wakhona kuthiwa uzothenga imoto ze-VIP, u200 million uthenga imoto zabasebenzi bomkhandlu. U200 million ayikho imali kuthiwa uzobheka kuma savings. Manje ke umlawuli ubezothi cha angivumi ukuthi niphasise isiphakamiso sokuthenga imoto ngemali engekho kwibudget. Umkhandlu weTheku uzohlangana ukuqoka imeya entsha emva kokususwa kukaMxolisi Khawunda. Umncwango uthi iTheku lifuna umuntu ongachimile. eThekwini kufuneka imeya eqondayo iy'nkinga zabantu eThekwini futhi ezokwazi ukuba nesibindi sokumela iqiniso ingezokunetheza ngokweqembu lepolitiki. Angisho-ke nje ukuthi ubathi kuya ngathi ngabe i-opposition iphakamisa omunye umuntu ngoba asathembi umuntu kukhongolo ukuthi angaphatha umkhandlu weTheku awulungise ngoba inkinga akuwona ama-individuals. Ukhongolose uwonke sibona unenkinga kodwa ngebhadi engicabanga ukuthi inselelo ebhekene nabahlali baseThekwini ukuthi le coalition esikhona yokusebenza phakathi kwe-DA ne-IFP ne-ANC inomthelela omningi nakomasipala. Njengamanje sizoya emkhandlwini weTheku singenaye umuntu oqhamuka kwi-opposition ozokwazi ukuphikisana legama eliphakamisa ukhongolose ngoba uzokhumbuleka phela ukuthi umkhandlu weTheku noma waseNatal usebenzisa okuthiwa i-executive system okusho ukuthi umeya ukhethwa kuphela kubantu abaku-executive committee. Njengamanje eThekwini abantu abaku-executive committee i-ANC ne-DA ne-EFF ne-IFP kuphela. Imeya yaseThekwini izoqokwa ngoLwesithathu.